أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Afowethu, ukube benginawo amandla ngibe nemali bese kuqhamuka inyanga ethi mfoka Mbatha mina nginawo umuthi wokuvula abantu ingqondo, bengingayikhokhela leyo nyanga leyo bese sibhabha nalomuthi phezulu emoyeni, nguvuvuzele lo muthi lo wehlele kubantu emhlabeni wonke nje. Umuntu uthi momthinta lo muthi avuleke ingqondo abone iqiniso, njengoba sililetha linjalo. Angicabangi ukuthi khona inyanga enalowo muthi loyo. Uma ngabe nje umdali lapha kuHosea 4 iverse 6 ethi abantu bami bayobhujiswa ngenxa yokungabi nolwazi, ithini kuwe leyo nto leyo? Ayikuthinti indawo. Ngikhuluma nawe wena ubuke le video, ayikuthinti indawo wena. Awulalela uMateyu 23 bese nawe uyinuka amakhwapha uwedwa nje ube uzibuza ukuthi ithini kahle kahle lencwadi ikhuluma ngobani. Mateyu 23 verse 6, bathanda izindawo ezingenhla ezinkundleni nezihlalo eziphambili emasinagogeni nokubingelelwa ezigcawini nokubizwa ngabantu ukuthi rabi. Ukuthi rabi kusho ukuthi mfundisi ngesiHebheru. Kepha nina maningabizwa ngokuthi rabi, ngokuba munye umfundisi wenu, nina nonke ningabazalwane. Ningabizi muntu emhlabeni ngokuthi uyihlo, ngokuba munye uyihlo osezulwini. Futhi ningabizwa ngokuthi abaholi, ngokuba munye umholi wenu, uKristu. Kodwa omkhulu kini akabe yisikhonzi senu, kepha yilowo nalowo oziphakamisayo uyakuthotshiswa, nalowo ozithobayo uyakuphakanyiswa. Maye kinina babhali nabafarisi bazenzisi, ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu, ngokuba aningeni nina, nabangenayo anibavumeli ukungena. Maye kinina babhali nabafarisi bazenzisi, ngokuba nidla izindlu zabafelokazi, nangokuzenzisa nenza imikhuleka emide. Ngalokho-ke niyakwamukeliswa ukulahlwa okukhulu. Hey bafowethu, angazi, vala shando, oney'ndlebe zokuzwa uzwile, onamehlo okubona uyabona. Sengathi nje umdala angasivula amehlo asivule ingqondo. Ngiyabonga.